ayikho uKhuzani into angayiachievile emculweni. Ayikho uKhuzani into engathi ushoda ngayo ibanga selihambile ngomculo uKhuzani ngisho abaculi bamanye ama-genre bayakhuluma naye nathi bayasitshela uKhuzani wenze into lento yashiwa indidane ukuthi uKhuzani ikhipha iminyaka emibili yathi uzobe sefana nendidane ngqo nangempela yenzakalile nethu ukuthi abantu bayasaba ukukhuluma lokho manje ke izitha zakhe la emculweni ziyayibona ukuthi indlela ukumwisa ukuthi ke kuthuka abantu abasondelene naye ukuthi ke kuze abe yedwa abe yinhla inhloso ukuthi uKhuzani kusho ukuthi kwi-face kwimpucuzeka angabibikho. Mina ngifuna ukuthi uma ngabe abacula uKhuzani bemzonda ngalendlela yokuthi abathanda bekhona kuma festival we threats abezingani bakucele lokho uthi cha bafowethu sinenkinga la uKhuzani uyinkinga usifakele ingcindezi sicela ukuthi angabibikho sibe sodwa abakucele lokho nakuma awards abakucela ukuthi uKhuzani siyacela ungangenela ama awards because ngiyabuka la Facebook ngibuka inhlambe ekhulunywayo ngiyabuka nabacula abathize ngithi mina hawu uKhuzani wazondwa kuzothiwa singakhulumi ngoba singabahleli bomcimbi kwasha kwacima kanjani singayikhuluma lonto. Mina ngiyena umuntu othanda ukukhuluma into edala ukuthi utshatha ngithi akahlonishwe ephila ingoba ngiyena umuntu othanda ukubabaza abantu ngoba sebehambile emhlabeni. Lento engiyikhuluma le video engikhuluma kuyona i7 kuyicala ukuzona noKhuzani. uKhuzani angiphinde ngisho ayikho into angayiachievile emculweni. uKhuzani ngisho ngamfaka kiphi competition uKhuzani kavotelwa abantu bakaMaskandi kuphela uvotelwa yibona bonke abantu abathanda umculo nabezinye inhlelo. Ake ngibuze njengoba ngoxola angithi njengoba kuhleze kushiwo kuthiwa mina nginamali ngiyavuma imali anginayo mina angisona vele isigwili ngingumfana nje osasebenza nginamali angikusho lokho mhlawumbe bacabanga ukuthi labaculi mabehlange laba ngoba kunezinkulumo zokuthi uMcineka vele kanalutho kuyiqiniso lokho anginamali vele mina. Ake ngibuze umuntu ongenamali njenganami yini ongayenzela uKhuzani uKhuzani ngo2019 ngokubuka icontribution yakhe kwimpucuzeko niyayazi nina sathatha idecision yokumnikeza igolden hour kusiphoqa ngoba uKhuzani enze igcwalisa imabhida yagcwala yathi phama kuKhaspa oyekade yenzile igcwalisa imabhida kulomunye umunxa womculo kuMaskandi uKhuzani waqhamba nalolo phupho wasupportwa abantu bonke yagcwala imabhida samonarisha sathi simnikeza igolden hour kwahlangana abantu abathiza abayizitha zakhe ukuthi emuke lo golden aphucwe kwanomculi owangena uyakusho ngikhuluma ngeke ngilibiza igama la kodwa uyayisholo yena manje ukuthi wangena ngamabomu ngenhloso okuzoyigwamanda wahlala estage ethi sigingisi out of tune wahlala estage kwaze kwaphela ihour ehleze stage ngenhloso yokuthi aphazamise uKhuzani. Ngakuvuma lokho khathi kucelwa kumina ngangazi nami bafowethu ukuthi kune plot ekhona khathi ngicelwa ukuthi angivume ukuthi kungene lo mculi uzoshesha aphume uzohlala 15 minutes kwasha kwacima kanjani uKhuzani wabuka mina emehlweni ngiyavuma yini njengomhlelo omcimbi ngavuma ngoba ngangikholwa into yayishiwo ngacishe ngaquleka mase ngizwe ukuthi no bekuyizinhlelo inhloso la bekusetshenziswa mina ekutheni kuliwe noKhuzani ngasetshenziswa ngangingazi ukuba kuthi uKhuzani akangazi ukuthi ngumuntu onjani wayeziqala ukuthi ngihlangane nezitha zakhe kodwa uyangazi ukuthi enhlizweni la ngimhlophe kulokhu because waphazamisa ngo2019 sathatha idecision futhi ukuthi asiyibuyisele igolden hour esasimnikeze yona samnikeza yona waperforma 30 minutes or 35 minutes kuzothiwa ke kunabacula bangazange badlala uKhuzani yenze unikezwe 30 minutes uKhuzani benikeza igolden hour akangaperform ihour waperforma abantu waperforma 30 to 35 minutes
umbuzo ke kuba kuthiwa uKhuzani akawuperformanga u30 minutes uperforme 15 minutes bebezohlala bonke labaculi ukukhulunywa ngabo. Bafowethu asiyeke ukuba nenhliziyo ezimbi zokuthakathi. Ekugcineni namakhaya enzalwa bona abanye banabazali abanye abasenabo abazali. Lenzondo eninayo kusasa angikusho lokho. Lenzondo ekhona eqalwa abantu abathize. Kusasa uma ngabe uKhuzani engasasekho emhlabeni kuzofuna omunye umuntu ozozondwa ngoba isiyakhiwe. Lenzondo izomfuna umuntu izimthole. Lempe eqalwayo kumaskandi ngoba ngeke iphele. Lenzondo ekhandwayo. uKhuzani uhamba hambe mhlawumbe kohamba thina kuqala sazi kodwa uhamba hamba angabibikho emehlweni omhlaba. Iyobe isifuna lento esiqaliwe ngicela bazi ngoba nabaculi sebeqala into engeke iziphele. Ngoba inhlamba baqala inhlamba. Izingane ezongena emculweni zizongena nazo izothuka inhlamba. Ngithanga ngidlule kulento ngoba bambalwa abantu abangabahleli bemicimbi abangafisa ukuthi bakhulume ngegama likaKhuzani kanjena ngoba bazosaba ukuthi bazozondwa kuyothiwa bathatha isayidi nani vele mina ngiyazondwa akukho kusha okungenziwa. Inhlambe sengithukiwe kuyona leli qiniso kumele ngilikhuluma uma ngabe ukuthi iqiniso elihambisanayo emhlabeni akunankinga kodwa ngilikhulumile le video izoseveka iyohlezi ikhona ibonakala iyozibona ngisho na izingane zakhe na izingane ezongena emculweni ukuthi kuyicala ukuzwana noKhuzani. Unfortunately ke kunabantu abanjenganathi mina icala lami ukuthi nginqaba ukuthi ngilawulwe abantu abathize. Mina icala lami lelo nje kuthiwa xebuka wena ethi uzwana lo mfana ngoba mawuzwana lo mfana uzongayithola isupport kubantu suka musukuzwana nalo mfana kuze into yakhe ibe right qhela kulo mfana. Angithakathi mina angikwazi ukwenza lokho njoba ngisho ukuthi ngisho izitha zami mina kangizondi ziyakwazi. Ingakho umuntu engizonda kodwa uyafika kumina etshela abantu yangizonda ethi Mcineka ngicela ungisize ngicela ungenzele i-wallet uma nginayo imali ngiyenze ngazi uyangizonda i-character yami ke namleyo. So ngalondlela ngithanga ngisondele bafethi kunina ngizokhuluma ngoba kunezinto uma ngabe ingakhulunywa ekugcineni abantu abayikhuluma ngoba sekufa abantu khona abantu abayodela ngokuthi kuphuma isidumbu afa umuntu bese bayabuya bethi hayi besidlala thina besimdlalisa lo mfana kwasha kwacima kanjani.